ngoba isime esangehlela ngadressa kunje niyasazi kwangewona kum-actor loyo. I was highly shocked about the incident that have happened, led by the EFF provincial communication officer uBlos. Khutula wonke amaphara aba-CCTV cameras asehotela nathi sambona, nami ngiyamazi futhi naye futhi akazaphiki uyavuma. Uvume emakhodini, avume ngasesa, avume ebukhoma, ngisho umndeni wakhe uyavuma. Kodwa ngoba singabantu baseNingizimu Afrika abamele iqiniso, sikwazile ke ukuthi silandele umthetho, ngoba umthetho iwona oyokwazi ukuthi usixazululele izinkinga esibhekene nazo. Umthetho iwona okumele mawusebenze. Futhi umlando we-EFF akekho ngazi ukuthi iqembu eloholwa ihlongandlebe lokugcina ngci uJulius Malema, iphinde futhi nalo libe amahlongandlebe. Ungcono kakhulu lapha Nkosi yami bakithi, angifuni ukubaqambela amanga bonke ngoba sengingahlala la phansi almost bonke nje. Yabona nje uShivambo noMbuso Ndlozi ayibangcono kakhulu, bangcono kakhulu. I-articulation yabo politically, ne-leadership yabo, ne-respect to other people, they do have. uNdlozi kanye noShivambo. Bese kuthi uMalema as a role model of the most young societal people of South Africa, he have done excellent in most of the things, and he have done worse, more than the excellent that he have provided to the youth of South Africa in terms of ukuthi abayihlongandlebe. And ukuba ihlongandlebe destroy the majority of anything that we have ever done, being highly disrespectfully, even when it's not necessary. Nakanjani kuyibulala yonke into ozama ukuyenza, nokuzonda nokuba tribalist bokwakhe uMalema kwenza ngokusobala ukuthi ngempela he don't understand us as South Africans and African people. Into efunayo nokufuna ukuyi-achieve yile yena asuke eyizingela nasuke eyihlosileyo, okuyini na is a political score from the African National Congress. Njoba kade ayibonga nje ethi uyayibonga ukuthi ayimfundisanga lokho njana i-tribalism, uqinisile. I-tribalism uyiqale ngoba izonda uZuma. Yes. I-racism uyiqale ngoba uzonda uHelen Zille. Yes. You are stupid, Malema, but you think you are smart. You can think you can outsmart people by manipulating them. You never